Bathi indoda ayikhali, ikhalela ngaphakathi. Qagelani-ke mina njengoba ngithule ngaphakathi ngenzani. Ababulali benyathi balela ucwayimbane kanjani ababulali bakaSenzo Meyiwa nanamhlanje bengakaboshwa. Kulele kunye ukube kubili ngabe kuyavusana kuyovusa kanjani okunye uSenzo Meyiwa esandela kwelamathongo. Udadewethu ubelele izolo bemvusa ngomlilo. Sewutshani obulele vuswa ngomlilo nodadewethu bamvuse ngomlilo uma bemshisa nendlu ngoba kweminye imizi sewubona ngama-DSTV amaningi egcekeni ukuthi lo muzi uyayidinga inhlambuluko. Noma ngabe abozalo mzala, noma ngabe uzalo uzalo, noma uzalo ukuzalayo, noma uzalo uzalwa naye, wobheka abozalo mzala. Abomndeni bahlangene phezulu phansi bangamayeme, banganqamula amazwe uma bezongcwaba kodwa bahlule ngokukuthulisa uma ukhala usemva kwendlu. Wobheka abozalo mzala, noma ngabe uzalo uzalo, noma uzalo ukuzalayo, noma uzalo uzalwa naye, wobheka abozalo mzala. Abomndeni laba abafihla imfihlo ezinyeni, yilabo othi uma uhleka abahleke, uma ukhala abakhale. Bengakhaliswa ubuhlungu obuzwayo, bekhaliswa injabulo ukuthi wena awuphumeleli. Yilabo othi uma ucela kubo balandule mhla uphumelela, bese kuba yibona abakufaka kuqala ey'nkundleni zokuxhumana ngathi bebengxenye imizamo yakho yempilo. Wobheka abozalo mzala, noma ngabe uzalo uzalo, noma uzalo ukuzalana, noma uzalo uzalwa naye. Wobheka abozalo mzala. Abomndeni bayafana nehlathi. Yilabo othi uma umkude ubone ngathi bahlangene kodwa mese ufika eduze uyabona ukuthi isihlahla nesihlahla sizimele sinempande yaso. Abomndeni laba enithi uma nixoxa ebusuku kube ngathi bakufisela konke okuhle kodwa besulala bese bephehla amanzi amnyama okuhambeni bebiza igama lakho bethi sizoke sibone. Wobheka abozalo mzala, noma ngabe uzalo uzalo, noma uzalo ukuzalana, noma uzalo uzalwa naye. Wobheka abozalo mzala. Abomndeni labo othi uma uvuka ekuseni bakubuza ukuthi unjani. Hhayi ngoba bebuza impilo, base bebuza ukuthi wena uphunyuke kanjani kulolu khamba ade bekuphehlela lona ebusuku bebiza igama lakho. Nokungazwani emndenini kuyayenza inhlupheko ingapheli ekhaya. Kube seqhamuka ugogo omdala wathi mzukulu, idlozi libamukele ubuciko bakho ngakho thatha usiba lakho. Ngithe ngahale enkondlo ngahlehlela emsamo wasekhaya komalume ondlela kaSompisi. Unhlanhla imbongi yeqiniso.